Ngikubingelele mbukeli nazi ke ezingena njengamanje usiqiniseko usekudalile ke ukukhuluma lapha ke einkundleni zokuxhumana ku TikTok ngesikhathi ke eveza ke umuzi ke kababa ke uBhekmuzi phansi le kwamaphumulo ke lapho ke ayehlala khona ke yena ke uBhekmuzi nazi ke ezinye ezingena nje manje ukuthi ke yena ke usecasuke ngempela ke lapha ke uZanefa ke umfoka ngidi ukuthi ke lo mfana ke useveza kanjani ke umuzi ke weqhawe azi ke ukuthi selalala noma ke selaguqa ke ngamadolo mbukeli ngabe kuthini ke okwakho ukuphawula mayelana nale mpi ke yalomuzi wakhona lapha ke kwaLithuli njengoba ke isiqubuke ngempela ke impi phakathi kwakhe lapha ke uqiniseko umvelase kanye naye ke lapha ke uZanefa sekuze kwangenela ke nayo ke ingane yakhe ke lapha ke ubaba uBhekmuzi awuye lapha ke ezothi comment section imbukeli ngaphambi kokuba ke uzwe ke le video ke ukuthi aveze umuzi kaBhekmuzi ngiyibonile mfowethu nayo futhi ingicasulile kuseyikho ukuphapha futhi ngoba kuba lo mfana sikwazi thina yabo okay kodwa yena uzosivezela umuzi weqha umuzi kaBhekmuzi siyawazi yabo and futhi siyazi ukuthi akasekho yabo and kubhlungu ukuthi asisenalo iqhawe lethu yabo yena akavezi ngani kubo hambe veze imizi yabantu nje inhloso yakhe bekuyini kule yanto yabo inhloso yakhe ukuvezana ngoba lapha kunomndeni owakhelene nawo uBhekmuzi kunemndeni uhlanganisana emndenini yabantu ufunana emizini yabantu lo mfana yabo lo mfana usemncane kodwa indlela abapha ngakhona angisho mina ukuthi mfethu ngizohlala emhlabeni yangithola but lo mfana angiboni ezohlala isikhathi eside ngoba akanandaba nomuntu and ngiyabona ukuthi akakaza ashawe lo mfana lo yana yabona so awukwazi ukuthi ungazoveza umuzi wasekhaya without my permission you understand noma ngabe ngumculi nje mina nje isimo sami ekhaya asiphinyisi mathe ukuthi ngashutho osiqiniseko beveza umuzi wasekhaya yangithola so usiqiniseka akaveza umuzi wakubo sibone yena kuqala ukuthi unjani umuzi wakubo before iveza umuzi wamaqhawe manje yabona ilokho mina ngikusho yabo iyangicasula indaba yosiqiniseko yabona ngoba awukho futhi umsebenzi wabo osiqiniseko babulala amathalente abanye abantu ngoba befuna ukukhuphula umthandeni you understand so umculo engathi ufuna kuba inkinga uyamaka lo mfana ukwenzela ukuthi kukhuphuke umthandeni yangithola so wonke umuntu omakwayo umuntu osuke esatshwa umthandeni you understand yabona so linjalo ke iqiniso kunjalo yabona Anza kwethu enhla nasezantsi ngiyakhuleka umntwana osiqiniseko lophansi komaphumulo wanhlamvu ayikhethisha uncane uphinde ishawa umalungu nginombuzo la mfoka ngithi hlomo komkhulu Zanefa ngithi mina njengoba nje ucomplainela ukuthi ngipost umuzi wakwaLithuli ukulesa simo uyacomplainela lokho mfowethu akunankinga umbono wakho right uma ngase kuvolunteer ubusinessman thizini athi uyayishwiba for ukulungisa lesa simo noma uyayinikela ekulungiseni lesa simo uzobuya yini uzowaxolisa lamazwi akho owakhuluma njengamanje ngoba lento njengamanje wena uyithatha nge-negative mindset but ekugcineni kosuku kukhona okungaqhamuka okuyinhlansinyana mhlawumbe abantu bengadiscussa bephume ne-strategy esithize lo ukuthi ingadileka kanjani ngeenkinga ezifana lezi noma naleya nkinga efana leya mhlambe uqhamuka umuntu ongasuggest umnyango thizeni ukuthi ayangqongqoze laphana kuzanywa ukuthi kulungiswe indawo ngoba indawo leyana eyigugu umuzi weqhawe loyana akufanele ukuthi isimo sibe kanjeyana ngoba umaphumulo usebalazweni nje waziwa ngezinto ezinhle ngenxa leyo yamuntu kube uma ngase kuqhamuka izinto ezikanjalo zenzeke uzokwazi nokwaxolisa amazwi akho uyowahoxisa yini ilokho nje mfowethu bengifuna ukubuza akukho nje ngifuna ukukhuluma angikho interested kakhulu ekukhulumeni angisafuni manje ukukhuluma kakhulu yabo ngisafuni wow angisafuni ukukhuluma kakhulu yabo ngiyazi izinto manizenza mina nizenzela itrend isikhathi esiningi ngoba nathi sashaya isikhathi senso kutrenda nagcina seniphuphile manje nihamba yonke into nifuna ukuhamba nikotela senikotela even nakuma TikTokers
nabaculi ngikotela kuma TikTokers just because izinga leni liphansi too much. So yonke into enibona ukuthi izonenza nje abantu bebenake ngaloso sikhathi niyathanda ukunompela. Uzuba nesibindi mfowethu ukhuluma as if umuntu wakhona kaLithuli. Awuyena okaLithuli. And lezi ithombe lezi awazi ukuthi ngivumelane nobani ukuthi ngiyipost. Awazi. But uyaqhamuka uyakhuluma. Kusifine ke khuluma mfowethu. Ku right. Yabo. Phenduka umculo wayini content creator. Ya kodwa kulungile mfowethu. Ngelinye ilanga kodwa mase kwenzakalile. uNkulunkulu waphendula ngalendlela engifisa ngayo enhlizweni yami nakunembeza wami. Wakhumbula futhi amazwi akho ubuye futhi uzowahoxisa. Ilokho nje engakusho. Akukuningi. Ihangincenge mina ngincenge. Uheza ngobani ukuthi umthakathu uyancema.